kanti intokozo siyabonga kakhulu laphana ke sigijima kanjalo ke insizwa ke laphana ke nentokazi hola ke yena ke la ke uMagomazi ngempela ke mfowethu adukhala ngolokuthi hayi fuwa nama ngamle amazwe ngifike lapho kugubhu lwami sokhona awubingelele umbukeli wogubhu lwami ngasekhaya bese uyazethula ukuthi uMagomazi ungubani kahle kahle usuka phi nendawo. Sanibonane babukele emakhaya lo okhulumayo phambi njengamanje umfana omncane ozalele phansi eHadingi esigodini saseNhlangwini emgangala kwaForto finish ngaphansi kwababa uNdabezitha uDlamini. uMagomazi lo bhuti umfana omncane okhulele emakhaya nje ubedlala ingoma kakhulu. Igama lami kahle kahle nguziphathele Master Ncayana ngwakwamkhonto kompisi komfini imfayigoja. uMagomazi ngiyakuzwa inhlangwini isingaphathi kweHadingi kahle kahle singaphansi kweHadingi okusehadingi ukuthi-ke ihlukene kaningi ikhona le nhlangwini engaphesheya kwamanzi kwacele thina sila emgangala kwaForto. Emgangalo alright ngicabanga ukuthi kuyezwakala asisazokhuluma umuntu akade sekwemukela ohlelweni sizobe sidlala nawe ingevethu esemthethweni sibe sithi ingoma kanjalo sakhuluma ngengoma akasambe sikunikeza ingoma yakhe la uMagomazi kuyena endlini naye ushaye useshilo ukuthi uqhamuka lapha phansi enhlangwini sekushayelena sikunikeze yena-ke ehamba lapha-ke neGcokama Laba Thembu ithi-ke Nhlangwini uMagomazi uthele ngeGcokama Laba Thembu isihloko sengoma sithi-ke Nhlangwini asambe sithokozele nawe umusic video. Pusha ngwadala wena yitima wena yitima wena yitima uMagomazi uzokwenzana ngaphansi eDingi emgangala isikole. Ngitshele indaba nje mfana kithi ngikhulule kusona siza sikhulu sakithi phansi eHadingi eNhlangwini emgangala isikole. Ngithi ngiyabonga Nhlangwini ngokungifundisa lapho ekolokela kithi emgangala ngiyinsiza namhlanje. Ngithula kahle kanjenge zamashigulalele mfana kithi esidingi ukuthi ngidonsa ngoba ngidonsa ngayo ukuzimana kumjavu yajavuza ngimlande phansi enkonene. Ngiphothile ngempana kithi ngizibambele mina uqobo futhi mana kuMagomazi ke lo uhambisana naye futhi mana kuthi duze ngimlande phansi kombhanda kokhathini efonini. Ngitama backing zike ngikubuka ngawo futhi mana ngalapha uhambe ukuhamba nje ngimlande phansi kokhathini naye intokazi yomhlanga lapha usephile ngimlande phansi kokwayi. Ngisethi duze mfana kithi hayi yabona mfana kithi masodamisa kamnandi kanje ngisazoyikhuphula ngempela ke indaba ngakithi eNhlangwini phansi emgangala isikole. Ngitshele indaba nje mfana kithi ngithi angihambi ke ngento ngiphethe yona ifuthi malanga lapha iGcokama Laba Thembu ngimlande phansi enkoneni nomphela. Akubuka mfana kithi ngizwe lapho. Nathi masiyale naweni sikahlala ingoma ayibo uMagomazi melele yandawo bafana awe
Magomazi mfana ziyathokoza kuleyo ngoma. Aye, leyo ngoma. Aye Magomazi mfana yana ziyathokoza. Nhlangwini maye.